wena unesibindi esingakanani ukuthatha umuntu ngoba evuma ukuthi uzoshiya ingane yakhe ethathe wena? Awuboni ni lowo muntu ukuthi nawe usazokushiya, futhi wena-ke kulula awusilo ngisho igazi lakhe, futhi awazi noma ukuthanda ngempela noma uyapretenda, ngoba phela ngeke eyeke iy'nkomo. Siphinde sinibingelele babukeli bekaMaV.TV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Namuhla ngizokhuluma ngetopic enento ethi phakathi isintu. Kunakho-ke ukuthi makwenziwa izinto ukuthi kumoshwa noma kucindezelwa abathize mase kuthiwa isintu sithi. Siyazi-ke isikhathi esiphila kuso ngalesi sintu kwakushawa imithetho. Angisho ukuthi ngiphikisana naso, kwakushawa imithetho kodwa sasingenawo into ewu-social media. Manje u-social media usilimazile, kunamadoda ayiziphukuphuku ey'hlakaniphile. Abantu bazothi ngikhuluma ngiyayiphikisa, angikhulumi ngiyiphikisa, ngisasho the same thing. Kunamadoda ayiziphukuphuku ey'hlakaniphile. Kuyaziwa la ku-social media ukuthi uma ufuna ngoba abantu bafuna ama-views nama-like, asiphiki ayafuneka impela kuze kucace ukuthi excuse me, ukuthi lelo page noma leyo account i-active. Kodwa abantu bathatha i-advantage ukuthi abantu besifazane ba-weak, bakhuluma bebaseke ngisho kungafanele bebaseke. Bayazi ukuthi i-post yakhe mangabe iseka abantu besifazane izophakama. Yikho ngithi kunamadoda ayiziphukuphuku ey'hlakaniphile abalekela iqiniso ngoba enzela ukuthi kuphakame i-post. Ngoba sibonile nje nomunye efathuza ephikisa ubaba uGadla ngaphandle. I-topic engifuna ukukhuluma ngayo ithi isintu, ngaphansi kwayo sizokhuluma ngalento yabantu besifazane abathole iy'ngane emakhaya ekugcineni mase kufanele beyogana abanye abantu noma kufanele bethandane. Ungixolela angazi yini le lumisa ikhala lami noma le ndaba engiza nayo. Ngesiphikeka ukuthi amadoda onke ayakhuluma, phela i-social media siyakhuluma sonke, kodwa nasibize ngabafazi. Ngcono nisibize ngamadoda ayiziphukuphuku ey'hlakaniphile. Khona lento esintwini ethi umuntu uma ngabe etholele ingane ekhaya kube eyakomalume, asiphike yakhona komalume. Zonwebeka leli khaya, ngiyaxolisa ukuthi nibambezela ngedatha leli, ngiyazi nisebenzisa idatha leli. Asiphiki eyakhona komalume. Ufika-ke isikhathi lapha ukuthi lo wesifazane othole ingane kanjalo usehamba uyokwenda noma uyoshadela kwenye indawo noma uyogana kwenye indawo, noma engayileke, yebo gogo, engayileke ukuyogana kwenye indawo, usethola omunye umathandana. I-perception enkulu esiyitholayo la ku-social media, abantu besifazane sebephenduke i-victim ngokuba nabantwana kwabanye abantu, begcinele kwabanye abantu. Ngicela ukuyibuzela nje kuwo wonke umuntu ngoba siyibonile ingcindezi ifaka kubantu besilisa ukuthi baney'ngane ngaphandle. Cha, asiyiboni, futhi asiboni abantu besifazane bethole i-man power. Sibiza nge-man power whether you are female or male. Asiboni bethole i-man power ukuthi lwisane nokuthi abantu abamadoda bethole iy'ngane ngaphandle. Uthola ukuthi umuntu-ke sekuthiwa kuyokwendaka, before I miss the topic, sekuthiwa ingane ayisale kuphi komalume. Asiphiki, siyavuma. Wena ozothandana nalowo muntu noma ozoshadelwa yilowo muntu, uthini mangabe enesibindi sokushiya ingane yakhe? Ethi uyayishiya ukhetha wena, ingane yakhe iyigazi lakhe. Mangabe kuyokwenziwa i-DNA lovela igazi lakhe, yize i-DNA extra kuwe ababo ingane, kodwa lovela ngoba phela uma engekho angazi njalo loba ngiyeke lethi, ngoba uma engekho ubaba wengane kuyenziwa i-DNA ngoma wengane kubonakala ukuthi hayi uzalwa uyena. Wena unesibindi esingakanani ukuthatha umuntu ngoba evuma ukuthi uzoshiya ingane yakhe ethathe wena? Awuboni ni lowo muntu ukuthi nawe usazokushiya, futhi wena-ke kulula awusilo ngisho igazi lakhe,
futhi awazi noma ukuthanda ngempela noma uyapretenda, ngoba phela ngeke eyeke iy'nkomo futhi ngeke eyeke abakubo bazomfaka ingcindezi ukuthi akathathe iy'nkomo. Ingane yize sazoxhumana nayo, kodwa ngeke ethande wena eyeke ingane yakhe. Wena othi umuntu uma efuna ukugana wena akashiye ingane yakhe ephume enganeni yakhe eze kuwena, kodwa at the same time uthi ezakho iy'ngane ngiyazi ingane. Awuthi ngiqale ngiphendule lotho umuntu ofuna ukugana yena akashiye ingane yakhe eze kuze ezomgana ezomlobola yena. Impendulo yami ithi udakile. Angazi noma ungizwe kahle, udakile. Ucanithe ngashiya ingane yakhe ekubeni ethande wena, ekubeni ashiya ubaba wengane, umuntu amzalisa ingane wamshiya, mhlambe baba ngayona ingane ngokuthi washiya isithandwa sakhe ngenxa yengane. Wena usuzoqhamuka uhlangana naye edolobheni niyathandana usuthi akashiya ingane yakhe ezothanda wena. Ngeke iziyenzeke leyo nto, kodwa bokukhohlisa ethi yenzekile. Wena osho njalo udakile. Ungangibuzi ukuthi mina ngithini, ngisazosho ukuthi ngithini. Umuntu ke uthi ngithini-ke ngey'ngane lezi-ke esimeni sokuthi iy'ngane lezi ey'zalwa yimina funeke zize, ngoba phela ibiza isibongo sami, funeke zize kumina. Ngithi vese lezi y'ngane phela ezakithi, funeke zize kithi. Kodwa manje uthi umuntu uthi lona-ke eze nayo ingane yakhe. No, mina angilungise udaba lalezi y'ngane zibe ngezakithi ngokuphelele. Leyana-ke ngithini-ke ngaleyo wesifazane, nobaba wayo akalungise udaba lwayo kube eyakhe ngokuphelele. Ngeke ibe khona ingane entintayo thina madoda masizolungisa iy'ndaba zey'ngane zethu, ngoba uma seyilungisile izoya kubo wayo, uma ethola omunye umakoti ngoba isemthethweni izobe ize kubo, ngeke ilwise. Vele ngeke ayithande phela, akusiyo ingane yakhe, akusiyo unina loyana. Naye lo makoti ngeke, lo nkosikazi wayo ngeke benayo ingane engenawo umuntu ezohlala, ngoba obani abalungisile, bonke obaba abalungisile. Shuthi izwe lingalunga uma singalungisa sonke singobaba. Ngiyazi-ke abantu-ke ukuthi bayadideka ukuthi ngisho kanjani. Ayidingi lokhu icubungula uyicabanga lento injengoba ngisho. Abantu be-understand lento yesintu le, ukuthi qala abantu bacindezele. Ngikhuluma nje abantu kwangalotsholwa ngey'nkomo eziwu-11, kodwa kuthiwa isintu. Ngavelela azuba lo okugadlayo bakithi. Alijwayele ukuluma nje, jwayele ukungiluma uma ngabe ngiza la ku-social media, noma mhlawumbe ithongo lami liyithanda i-social media. Lento yey'nkomo eziwu-11 akusisi isintu. Iy'nkomo zokulobola zintathu nje, kwabe sekuedwa-ke ey'ntathu, I mean ey'mbili lezi ezizohlatshwa kwamkhwenyana nezohlatshwa kwamakoti, okunenkomo yomqhoyiso phakathi, I mean okunenkomo yekhethelo neyethini eyilokhu ungayokho ey'hlatshwa kwamakoti nakwamkhwenyana, kunenkomo yomqhoyiso. Zagcina yifika kwey'nhlanu, kodwa nje ngokusemthethweni ziwu-3. Abelungu babenza lento le, uPhelelisha Shepstone lo, angilazi kahle igama lakhe, ngalikhohlwa ukulibiza. Kwakwenziwa ingcindezi lapho ifaka kubantu besilisa ukuze bengatholi abantwana, ukuze kunciphe amabutho, ngoba abantu babezala kakhulu nebutho likaZulu liningi kakhulu. Babona abelungu ukuthi aba-ede ukulobola, futhi umuntu engavumeleki ukuthola ingane uma engaganiwe, ngoba kwagcina sekuthiwa yisiko le, noma kwathiwa isintu. Ayikho leyo nto. Iy'nkomo zokulobola nje zintathu, base kuba kwase-edwa kwathiwa zibe mbili, kungahlatshwa kuzo lezi. Ngelinye ilanga ngizoyichaza zonhlanu lezi nkomo, ngoba khona inkomo kababa nikamama niyala ekhaya, mase kuba yilezi ezizohlatshwa ey'mbili. Ngiyoyichaza nje kahle ngelinye ilanga. Abelungu babenzela ukuthi abantu benciphe, bengandi, ngoba bethi iy'nkomo zibe u-11. Ayikho leyo nto. Wena othi ufuna, ufuna ukugana umuntu eshiya ingane yakhe, umuntu ngeke eshiya ingane yakhe ethande wena. Enye into-ke engifuna ukuyigcizelela, abantu bazongibuza ukuthi ngithi mina ingane ngoba ngithi akangayishiya akeze nayo. Ngiyakutshela ngishengeza nayo uzodala inkinga. Yabona abantu besifazane ubona benza ama-divorce kanjena, iy'nkinga ey'ningi yidalwa yilaba abantu abashiye iy'ngane zabo ngaphandle, kuthiwa bashiya. Uyahlala lento iyamudla, imenza i-depression, ebe ne-stress, ebe nengcindezi, imudla ekugcinene ukuze kukhululeke kule stress evele exhumane nengane yakhe ngokusemthethweni. Mayexhumana nengane yakhe ngokusemthethweni, mase eyalwa ubaba bexabana,
ngoba phela uma exhumana nengane nobaba wayo uthula ngelinye ilanga ebuye evuka ubaba wengane inyama evuka ogqokweni ebuye evuka mase kuyaxatshwana mase kuba ne-divorce. Incindezi kuphi ilapha kule ngane ayishiya lapha. Uma ngakhulunywa nje iqiniso ukuthi bonke abantu besifazane abasemshadweni abathola iy'ngane before beshada base beshada nabo bokutshela ukuthi incindezi enkulu ifakwa yilezi ngane ukuthi abayishiye kathi ngosuku lokuqala engena emshadweni evuma ukushada engena kulowo magceke i-stress angena naso sengane yakhe ayishiye ngaphandle. Manje mangabe ngithi mina akeze naye muvuma futhi uthi akeze nayo ngeke kuhlale ngayidala inkinga la ekhaya phela akusiyingane yala ekhaya futhi ngesiphiki ukuthi akusiyakho. Kodwa-ke isixazululo ngoba ekugcineni fune masikhuluma kube nesixazululo singakhohlwa ukuthi kunalento ekuthiwa i-transformation in our human noma in life. Phethe abantu abamnyama manje ngesilokhu sithi senze into e-wrong sithi isinto. Pho mina ngithi akeze nayo ingane emshadweni. Cha, abantu ukubona uthando it's your choice. Ukubona uthando labo ukuthi nabacabanga ukuthi eze nayo noma eyishiye. Ukubona ngoba ukuthandana kwabantu ngabanye akufani. Ngenzeka othandweni lweni nikwazi ukumanage ukuthi ingane nize nayo. Kodwa most of the time akuvamisile kuphela kahle. Ngenzeka abanye bekwazi ukukumanage. Njengoba kukhona abantu abakwazi ukumanage ukuthi be-adopt abantwana. Abantu abaningi bayahluleka ukumanage leyo nto. Ihamba umuntu imcasule bexabane bebangeyona izingane e-adoptive. Kukunina ukuthi nivumelana ngokuthi ayize or nivumelana ngokuthi ayisale lapha. Nibe nama-principles eningezukuweqa enizovumelana ngawo. Otherwise nje mawuthi ngisaphinda mawuthi akashiye ingane yakhe ngeke ezizishiye. Ngathi umuntu ekwazi ukuxabana nobaba wengane behlukane enzela ukuprotecta ingane yakhe. Wena mase uzoqhamuka nje out in the middle of nowhere musuthi akashiye ingane yakhe ezothanda wena udakiwe ngeke iziziyenzeke leyo nto. Ngiyaxolisa makukhona la engithe mangikhuluma bacindezeleka noma bacwaseka bengesiyo inhloso ye-channel siyi-channel kama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Bengesiyo inhloso ye-channel ukuthi kube khona esibacwasayo noma esibacindezelayo kodwa bekukhuluma iqiniso elingekho ku-Google ozolithola lana kuphela. Siyabonga. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe, ushare, ulike, ucomment. Igama le-channel kama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Siyabonga, ngiyalebuka, thank you, bayadanki. Ngokuzayo-ke ngifuna ukuchaza ngokuhlukana kwebandla lakaShembe ukuthi kwaqalanga. Hey, angazi kangaka.